Okay.
On behalf of the School Kulego, we'd like to thank umzalwane namhlanje kwazi ukuphumelela. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise nisabuyele emuva. Kuthiwa amakhaya wethu bafisa uNkulunkulu anibusise muhle umsebenzi owenzayo. Niqhubeke kanjalo ningapheli amandla. uNkulunkulu anilonde bafethu yindlela eniyenzayo. Bese ke bafethu for ama videos njengoba kushuthwa ngicela niye ku TikTok kwi-page kaBonga sibonga 2000 on TikTok. Ngiyacela bafethu simsupport kakhulu umsebenzi wakhe naye muhle. Kuwo wonke umzalwane ofinyelele namhlanje uNkulunkulu anibusise. Iyatholakala i-Bill of Praise kuwo wonke ama-social platforms. Iyatholakala i-messengers nayo ngokunjalo. Ngiyacela ke guys sisupportaneni kungagcini la nala nibizwa khona nifike niyenze indume ngazo. Nje nami ukhulumela iDavidton siyabonga. Amen. Nokhulumela iMpumalanga Nkosi yami. Siyabonga sithokozile. Sizobhala. Amen. Wow.